kunodaba lwenkabi yasoLundi engake ngabhala ngalo insizwa lapha kwaButhelezi ebidonsa lapha yasenkonjeni lensizwa oLundi enkonjeni ibidonsa lapha eqala kabusha ngangabhala udaba lwayo kuFacebook. Lensizwa yaboshwa icala lawo lenzeka ngo-2016 lapho Lundi kunephoyisa lalisebenza kwa-A police station okuthiwa uKhayelitsha eSikhakhane elatholakala ngo-26. Yabona nje mawusuka ibhadi liqondile ingane zakwethu ibhadi lisuke liqondile. Lensizwa vele ibeyinkabi izibalo wami by the way bayazi ngangibhale la kuFacebook likhona udaba engingalibhala nesithombe sawo sikhona usizi inkantolo enkulu yaseThekwini ilaxaza ngaphandle inkabi yasoLundi ngangilibhalile ke ngo-26 phambilini around 2020 2021 kuleli page lethu elikhulu elahambayo. Lensizwa yabanebhadi kwatholakala iphoyisa elalisebenza uLundi uKhayelitsha eSikhakhane lishonile emotweni yalo lidutshuliwe ekseni nje latholakala lilele emotweni lidutshuliwe lashona. Nayo lensizwa ayikhona emakhaya yabona kwathi makubatshaza umkhuba ukuthi hawu nakho sibanibani utholakala edutshuliwe kuphuma abantu beyobuka. Nayo lensizwa yaphuma yayobuka yayisentombini yayo yaphuma nawo yayobuka kubatshaza awubambona ngempela iphoyisa uSikhakhane esemboziwe sekukhona namaphoyisa. 2016 sathatha isidumbu sakhe sithathwa ngamaphoyisa. Ukhona njalo uButhelezi uFelebe uButhelezi ukhona uyabuka naye sathatha isidumbu sahamba. Kuthe emva kwamaviki nje kungcwatshiwe kushuthi sehambileke na uButhelezi esebuyele eGoli ngoba yena ubased eGoli. Yebo umuntu ophatha isibhamu uyaliphatha isibhamu uyawenza lo msebenzi womkabi kodwa phela akasawenzi manje kodwa uyawenza lo msebenzi. Ithi ke lensizwa ithe isiseGoli yafonelwa ngamaphoyisa soLundi athi for Buthelezi kunjani ukuphi wathi angiseGoli ayisetha amaphoyisa wazini ngokufa kwephoyisa uSikhakhane. Uthi lona uButhelezi angazi lutho kodwa ngiyakhumbula bengikhona nami emakhaya ngabona la kashonela khona ngangikhona nala esethathwa nje ngangikhona kodwa angazi nanokuthi wafa kanjani ubulewe yini. Ebesetha amaphoyisa siyakudinga ke ndoda uzobuya nila emakhaya bese esho ukuthi ngizobuya ngelanga elokuthi. Besetha amaphoyisa bosithinta mawusubuyile usithinte mawusubuyile uthi uFelebe abuye ezemakhaya awatshela amaphoyisa ukuthi hayi usebuyile. Ebesetha amaphoyisa akenze police station. Mayifika lapha epolice station afika aboshwa uthi uboshelwa icala lokubulala uSikhakhane. Uma kulandeleka ambopha nje amaphoyisa uFelebe ayamazi ukuthi nayo inkabi. Uma kulandeleka khona lapha kwa-A kunensizwa eyayisebenza esitolo kwakuthiwa uZavolo eyayisebenza kwesinye isitolo. Iyona eyatshena amaphoyisa ngesikhathi ephenya nje yatshena amaphoyisa ukuthi kushuthi amaphoyisa athi ukuyithintathinta yavele yathi hayi umuntu obulela uSikhakhane ngiyamazi mina usibanibani ufikile wazoboleka isibhamu kimi imsukela nje wayeseboshwa kanjalo kuFelebe. Kodwa ngo-2016 wabuye wadedelwa. 2016 wabuya wadedelwa ngawo 2016 lahoxa icala.
ngenxa ukuthi ubufakazi babungahlangani. So kwazi ukuthi 2017 waphinde futhi wafonelwa ngamaphoyisa ngoba ubehlala eGoli lesikhathi esiningi. Wafonelwa ngamaphoyisa athi amaphoyisa hayi ndoda leli icala selivukile, siyakufuna. Kwathiwa buya uze la eOlundi. Uthi wathi ufele buzobuya, walusha usuku nangempela wabuya. Uthe uma uthi ufele bakuthe esebuyile lapho kwayese efonelwa amaphoyisa uphiko lolusheshayo lweprovince oluzinze Richards Bay. Uthi wathi bayifika namhlanje wayese edolobheni ngakusasa ethi uyothenga ngenxa ukuthi wayesuke late eGoli efuna ukuyothenga nje amaswidi ezingane edolobheni. Uthi kanti amaphoyisa seplante angazi ngoba wayengabaleki phela. Uthi wayesawuthenga nje amaswidi ezingane mayibuya lapho bese eyake epolice station ngoba amaphoyisa ayemfuna. Uthi wathi mayise edolobheni nje wayesefonelwa intombi, khona intombazana yamfonela ngeke ngisho igama layo. Yambuza yathi ukuphi, wathi ngila edolobheni. Wathi ukuphi nedolobha, washo yayisithi intombazana ngicela uze ngala. Uthi yathi intombazana ngicela uze ngala la engikhona. Maye yakhona wafika wabanjwa ngamaphoyisa. Wafika wabanjwa ngamaphoyisa waboshwa kanjalo ke. Uthi amaphoyisa amfaka ishubha menza yonke into lamaphoyisa esifundazwe emshayela ukuthi akavumelele icala lokuthi uyena ubulela iphoyisa usikhakhane. Uthi wagcina evumileke, walivuma ngenxa ukuthi wayishawa. Wavuma, yabo lokho kuvuma into ongayazi. Angithi mawulivuma icala afune ngoba amaphoyisa ngesikhathi kuvumisa ukhona nawo amaphoyisa asuke kuphethe okubufakazi obuthile okuzothi mawuvuma wena bese elandela ngobufakazi lobu ukuze correspond ngempela into oyivumayo iyona yini. Uthi wavuma kodwa manje naye engazi ukuthi uvumani. Wagcina evumile ngenxa ukuthi wabona lamaphoyisa ambulala afuna ukumbulala. Wavuma 2017 wabhalisa statement kodwa manje into ayibhala abambuza yona naye akayazi phela. Uyavuma nje ngoba uthi kwaze kwasha amanye amaphoyisa ukuthi yazi lo muntu lo mane wavuma nje akayazi into ayivumayo. Kushama ekhuluma kodwa amaphoyisa. Emva kwalapho ke wathathwa ke wayiswe Richards Bay ukuthi washawa walivuma ke icala engazi nanokuthi uvumani. Kwahamba isikhathi kwathi ngo-2019 lamgweba leli icala. Limgweba nje bakhona bakithi ofakazi abake bazama njengentombi yakhe nje leya ilele kuyona ngesikhathi kutholakala usikhakhane eshonile. Wayilele intombini uFeleba yeza nalentombazane ezofakaza enkantolo yachaza kodwa kuyazi inkantolo ubufakazi obufana nalobo inkantolo ivele ibithatha ibhekisele. So kutheme isimgweba ngoba ugwetshe emthunzini mayimgweba inkantolo eHigh Court emthunzini uFeleba yamgweba u18 years. Yamgweba u18 years. Nobani wayethi mayebuka ukuthi hawu lo muntu ugwetshe u18 years kodwa icala lakhe mawulubuka lelabekwe lona uthubula liphosi ukudubulile akufanele ngabe u18 years life sentence phela lo kodwa lamgweba u18 years. So wenza iappeal nje last week wona lo nyaka kuyona lenyanga nje njoba ku December nje imbizile ke inkantolo enkulu yaseThekwini ngenxa ukuthi ibuka ubufakazi becala lakhe. Imbizile inkantolo enkulu yaseThekwini yafika yamkhipha ngaphandle ngebail ka 10,000 ungaphandle isikhuluma. Ungaphandle isikhuluma nje. Ngicabanga ukuthi uzolihamba icala esukela esekhanga ngoba kwathiwa imvamisa ke isikhathi esiningi uma inkantolo isuka ikhipha ngaphandle ngebail
ithi ihambe yolinda ngapha ikhiphe ejele kade udonsa ikhiphe isikhathi esiningi lelo cala lisuke liweak lisuke lizogweba nje kodwa ama-point amaningi ama-percent amaningi asuke ethi lelo cala lingahle likhiphe. So ke ingaphandle leyo nsizwa ngiyathemba ngoba esilandela kakhulu ku-Facebook nala khona la YouTube ngakhuluma nayo ngathi kufanele ihlukane nesibhamu ihlukane futhi nalaba ababefakaza beyibopha ngathi ingabenzi lutho nje laba okuyibona babeyicindezela nalamaphoyisa ayicindezela njengoba isiphumile nje ngoba phela u2019 into yamanje basekhona bonke laba bantu ngathi ayingabenzi lutho. Siyethemba ukuthi nali icala lelo lizophela ngoba yayivele ingalenzanga yasinda ke kanjalo. Siyethemba ukuthi nalo lecala lizophuma. Siyayifisela inhlahla umfuka Buthelezi uSibarwanga ukuthi mase limbiza futhi eMaritzburg ngedate akayoya ngayo lifike liphele icala. Siyabonga.